Angilibingelele babukele enhlana sezantsi umhlaba wonke wherever nje la ilenduka khona. Udokotela uNgcobo Yahlehla ngomhla ka-4 bekuyi-Saturday ekuJulayi bengilaphana eMpumalanga kuma-awards. Ngenhlanhla enkulu ngibuye nayo phela nansi ngibuye nayo ngibonga nje ukuhlonishwa ezweni ngibonge nodokotela uKhumalo endaweni yaseMpumalanga laphana ekutheni ngiyakhumbula ukuthi kunodokotela uNgcobo Yahlehla. Ngiyabonga kakhulu nani babukeli balandeli bakadokotela ngimthanda ngendlela eyisimanga whatever niyenzayo for mina hayi phela ngenza ukuthi ngibe lento engiyiyo. Ngiyanibonga emakhaya la nikhona phesheya kwey'lwandle la nikhona lidokotela umthanda ukufa ngaphandle kwenu phela ngaphandle kwenu bengingelutho nalaphana kubuzayo i-reloaded nizomthola nibone ukuthi hayi kube kunjani udokotela wethu uthole i-award kuphi kuyizayo yona reloaded nizophinde ningithole. uNkulunkulu anibusise nenzele kahle noma udokotela umthanda ukufa. Inamba yami nansi izoba khona la ngaphansi kwi-screen 0732196664. My second number is 079676737011. Yizo zombili iy'namba engisayisebenzisa ngihlala ngikusho lokho. Yizo zombili engiyisebenzisa and those two numbers noma ungenzani noma bangenzani abangazihekheli lezo namba ake ungitholela ngelinye ilanga sengithi ngisebenzisa enye inamba. Yizo zombili uNkulunkulu anibusise niphila phela.